Molweni emakhosini, ngiyabingelela. Nikhuluma noMakhosi Umkhizi la. Ngisicela ukuchaza ngento abantu abaningi baxakayo ukuthi uma uphothula igobongo, uphothula umngoma. Ukuthi uma uzophothula igobongo, asikho isidingo sokuthi uzwe ngomuntu okuthwasisayo, ngomuntu okwenzela lelo gobongo ukuthi wena kahle kahle iyiphi impahla ozophothula ngayo. Uma wena kuthiwa enza igobongo, uqaqela abantu bakini, igobongo lokuvula inhlanhla yakho, igobongo lokwembula, igobongo lokuthi wena unabantu abadala kodwa awukwazi ukuqhubeka nokuthi uthwase ngoba amandla awekho, noma bafikile bathi bacela ukuthi wenze igobongo, mhlawumbe ugogo thize wayekade eyisangoma lekhaya noma khona wayekade eyinyanga, izinto zeni zibophekile. Mese kufanele uphothule lapho, impahla ophothula ngayo ivela kuwena umuntu okade wenza igobongo. Ukuthi futhi uphothula nini, emva kwesikhathi esingakanani, awutshelwa umuntu okwenzelayo ukuthi uphothula nini. Ngoba isikhathi nama-damages asuke senzekile empilweni yakho sisuke singawazi. Abantu bakini abalele abasuke bazi ukuthi lo mntwana njengoba simcela ukuthi adlele lezi mpande zegobongo zokuthi asiqaqe thina siqaqeke, sizidinga isikhathi esingakanani. Abantu bakini, wena muntu okuthiwa uyithwasa, uthwasela lelo gobongo lelo olenzayo, ozolenza. Izimpahla ozophothula ngazo, umbala, inani lazo, uwena muntu osuke wenza ekusuke kufanele ukuthi uqonde ngakho. Nokuthi uphothula emva kwesikhathi esingakanani, uwena muntu osuke wenza ekusuke kufanele ukuthi wazi ngakho. Mekuwukuthi kuyahlukana, abantu bayahlukana. Omunye bayamvumela ukuthi aphothule ngembuzi eyodwa, omunye imbuzi ezimbili, omunye imbuzi ezintathu. Ngikhuluma ngegobongo. Uwena muntu osuke ugula uyolwashwa, ekufanele bafike kuwena, bayafika kuwena bakutshele ukuthi sesiqedile, sesiyabonga. Mhlawumbe abafiki bakutshele lokho, bazofika bakutshengisa iy'lwane, bazofika basho noma yini, kodwa kusuke kufanele ukuthi bafike kuwena, hhayi komunye umuntu, ngoba uwena usuke wenza lokho. Kwesinye isikhathi abantu abaningi basuke bekhala athi umuntu mina ngikwenzile kodwa angiphumelelanga, ngoba awuzange ulalele abantu bakini. Bayafika bakutshele ukuthi uqedile noma kanjani ngendlela abafika ngayo bakutshele wena. Hhayi ukuthi kwesinye isikhathi akulungi, abantu abaningi hhayi ukuthi bayavalwa abafethu, abavalwa but abalaleli. Abakhoni ukulalela ukuthi abantu bakubo basuke befunani ngasiphi isikhathi. Ngikakutshela mina as Ugobela ngithi ngidinga iy'mbuzi ey'ntathu kuwena, but abantu bakini mebe-right ngembuzi eyodwa kulungile, it's fine, kulungile. Leyo mbuzi eyodwa shuthi badinga yona. Bayazi bona ukuthi bazokunika amandla embuzi eyodwa, bazokunika amandla ngale mbuzi, bazokunika amandla okuthenga le mbuzi eyodwa. Uyakhona ukuthi wenzele umuntu ngembuzi eyodwa, umphothule kuyona, umbule kuyona, ngoba into esuke ifuna ukubulwa ilo mhlwehlwe lo kuphela lo suke kufanele ukuthi usebenze lapho kuleyo mbuzi. Mekuwukuthi wena, abantu abafani. Omunye uyafika bathi imbuzi eyodwa is fine, omunye ezimbili, ezintathu, kuya nangamandla alowo muntu ukuthi into asuke ayiphiwe isuke ingakanani, namacala abo mangakanani. Abantu abafani, abasoze bafana. Ngiyabonga. uNkulunkulu anibusise emakhaya.
Ngiyacela ukuthi niqhubeke ni-subscribe ku-channel yami. Mengithola isikhathi ngizoqhubeka ngikwazi ukuphosta futhi. Ngiyabonga, amen. Inkosi inibusise. Amen.